Abafana kodwa sizokuthola ngegqoqa kamlangeni masinzi makhala ngonyaka. Ngiyakhuleka bogogo ngenkulu. Kodwa amadoda aselala ehlathini ngenkinga ezinjalo. Sifike sithi ayovula umnyango ungena ulala. Phela amakholo. Ngokwethemba umuthi walamadoda engiwaphethe namhlanje. Abantu sebakuhlule noma abantu bayakuphazamisa. Nawu umkhonto ongiqaqela inkinga manje. Ikhona futhi ngenqwela. Ikhona nje emkhulu, ikhona la. Bayithathile lapha ingenisa kakhulu imali. uNkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Bogogo nomkhulu makhethane ezalukazi bomsonge amagwala abalekela bonyamba yambani kwabe sizwe madubula ngebhosho kamlangeni masinzi makhala ngonyaka. Ngiyakhuleka bogogo, ngiyakhuleka bomkhulu, ngikhuleka nathi makhethane kamsweni. Impela ngiyakhuleka, siyakhuleka bogogo, sikhuleka phakathi kwekhala kwaTembe, siyakhuleka bogogo, siyakhuleka bomkhulu. Na impande esisebenza ngayo na amathambo esivulela ngawo abantu emhlabeni wonke ezizweni zonke jikelele amagumba amane nomhlaba nyamba yambani kwabe zini. Siyakhuleka emhlabeni, siyakhuleka ezweni. Khona. Impela kunjalo bogogo, kunjalo bomkhulu, kunjalo madoda, kunjalo insizwe ezinhla. Kube kuhle ke bogogo, kube kuhle bomkhulu. Egameni lezidalo zonke buyani ke bogogo, sesikhona phakathi kwekhaleni bogogo boTembe. Buyani bogogo, buyani bomkhulu, buyani bongolanyana. Buyani bomsonge amagwala abalekela, buyani insizwe ezinhle, buyani maqhawe, buyani mabutho. Akube njalo madoda, akube njalo madoda. Yebo, buyani bogogo, buyani madoda, buyani insizwe ezinhle, buyani maqhawe, buyani mabutho, buyani shimshani, buyani mavula kuvalile. Egameni lezidalo siyakhuleka Nkosi yami, siyakhuleka emhlabeni, siyakhuleka ezweni. Akube kuhle ke bogogo, akube kuhle bomkhulu, akube kuhle madoda amahle. Insizwe ezinhle zibuye. Siyasebenza bogogo phakathi kwekhala kwaTembe, siyasebenza bogogo, buyani ke emakhehla, buyani insizwe ezinhle. Sibuka inkinga zabantu, sibuka ukuthi kwenze njani, konakaleni. Yebo bogogo, yebo bomkhulu. Kube kuhle madoda, kube kuhle insizwe ezinhle. Impela, khulumeni izindaba. Africa worldwide siyabingelela kakhulu sanibonani. Ngibingelela ke ishide limhlophe MC Pholobasi. Ngihleli la enyangeni enkulu udokotela wesintu olapha ngamakhambi esintu inyanga. Ugedla uqobolalo. Cha bafowethu, angifuni ukupholisa amaseko. Kuyazi ukuthi uMapholoba uma ekhuluma nezinyanga abanye benu baye bethi kwasincuma kangaka lenyanga. Kubhlungu ngoba abanye benu bayakhokhoba kube yibona abasitshela ukuthi yazi ngike ngaya kwaMthembu kwamhlaba yalingana nakhe sengikutholile nakhe sengikubonile. Uma situsa lokho thina kube ngathi ngoba sikhokheliwe noma sithekiwe. Kanti cha, abanye babantu bayakwazi ukuphumela obala besitshena ukuthi umsebenzi wethu muhle, bayawubona futhi uyakhazimula ngoba esibakhombe kubo babenzele. Akanamyocuke ubaba uMthembu, akanamyocu umkhulu uMadubula. Uyinyanga nje ezimele gelekeqe ela kwamhlaba yalingana edolobheni usikhemelele esigodini sakalulwane umuzi ematsheni amnyama. Ngeke uduke na kanjani ubuze nje ukuthi ukuphi kwaMadubula kwaMthembu bazokwazi ukukukhombisa ukuthi ke nakha enyangeni nakha kumelaphi ongakwazi ukukusiza nawo. Angifuni ukusho ukuthi into ezenhlanhla uyazenza, uyaqinisa, umsamo uyawulungisa. Angifuni ukusho ukuthi uyahlola. Izinto zonke lezo azenzayo kodwa azosinabela yena, kungabi mina ohamba phambili. Kodwa into esiletha la kakhulu esigodlweni sakhe silethwa ubuhle obachazwe uMama Makhanya wase Adams Mission. Wathi into eyangihlaba umxhwele ngaleya nyanga njengoba ngiyinika iziqu zokuthi ngikwazise eMapholoba ukuthi ngathi mangifika kuyena ngafisa ukuthi ngingakuhlanza konke osekungihlukumezile nesengidlule kukho, kodwa wathi ake ume sibuke sifake ipopolo sibheke emathanjeni. Namhlanje ke sizokhuluma ngobuhle bamathambo, sikhulume ngobuhle bokuhlahla nokuhlola ngawo, bese sibuka ukuthi ke iziphi izinkanyezi ezikhanyayo neziphumo kanye nobukhazikhazi obuba imbandela noma ukuba ke isibani kumuntu osuke sedluliswe kuwo lamathambo. Asikubingelele nyanga enkulu, sikubingelele Madubula.
Siyabingelela endlini yomkhulu baba uMapholoba neSouth Africa yonke. Siyabingelela kakhulu. Siyaviva TV1 sibukelwa koSwatini, sibukelwa koLesotho, sibukelwa koMozambique, Zimbabwe, emazweni nje angenhla kweAfrika basibuka. Kanti lapha eNingizimu Afrika basibukela kakhulu. Ko-USA phesheya kwezilwandle basibuka. Sibukelwa umhlaba wonke. Ngizocela ukuthi Khehla sikhulume inkulumo eyomile nekuyiyona yona. Abantu baxhaphazekile kakhulu, bayalila bayakhala bathi lapha eminyangeni nina senibaphendula ibhola lokudlalwa ngabo. Kodwa ngifisa ukuthi wena ukwazi ukusipha umehluko ukuthi wena uhluke ngani kumaqola aqola abantu. Siyabonga kakhulu Mapholoba. Iyasilimaza kakhulu leyo nto enjalo. Ilimaze negama la kwaMhlaba uyalingana. Kanti leli gama laziwa kahle emhlabeni. Seligcina laziwe kabi. Cha, bengacela nje ukuthi baba uMapholoba la ekhaya Nkosi yami sisabalekelela kakhulu abantu abafuna ukulekeleleka. Yeba sibona uNkulunkulu kodwa abantu balekeleleka ngekuyiqiniso lonke. Yikho nje siphatha nalamathambu esho ukuthi inkingeni yakho asifuni ukuthi usixoxele kodwa sifuna ukuyibheka phansi. Noma unganayo ke imali yokuhlola ngoba la ekhaya sihlola ngemali kodwa noma ungenayo imali enkingeni ke osuku uyikhuluma sifuna uqale sihlole ngamathambu lawa owabonayo baba uMapholoba ukuthi kahle kahle isisusa senkinga yakho sikuphi yini le edala ukuthi abafowethu bonke othu bahambile bakulekelela kodwa awulekeleleki yini umnyombo wento eyivala izinto zabo yiko ukuzasebenza noma inkinga kuwe sibe seyasinikeza ke lamathambu inkinga sibe sesisebenzela phezukwayo baba uMapholoba uma ukuthi uyavuma ukuthi sikulekelele. Abaluleke kangakanani amathambo kunokuhlolelwa ngekhanda ngoba abanye bathi uthi umoya kodwa iningi labantu asebebadala nabasayibambe ngolidala bagxile kakhulu la emathambo. Mhlawumbe ukuhlukanisela nje uthi umoya namathambo athi ikuphi okuyikona kona noma ke ikuphi okujwayele ukulekelela abantu kalula. Ukulekelela abantu Mapholoba yile ingqikithi yamathambo ngoba amathambo afika afuna isisusa sakho ukuthi kusuke la kwezala. Awukho wrong na umoya kodwa la inkinga usheshe uyibona ukuthi ithambo nethambo lichaza inkinga esuka iphethe wena muntu onaleyo nkinga. Akusho mina kodwa kusho amathambo nawe futhi ngikhombisa ukuthi wabona leli thambo lisho ukuthi leli thambo lisho ukuthi kusho ukuthi kasenze kanje. Kungani mkhulu nini nisahlola ngamathambo nibe cheap noma nishiphe kakhulu ukuhlolela umuntu kanti ukuhlola bathi uthi umoya kuyabiza ngoba sebahlolishe ingcingweni uthola ukuthi uyi1000 ukuhlolela umuntu kodwa lapha emathanjeni asiniboni niqhela kakhulu kwiprice ejwayelekile isigodlo nesigodlo sisuke sikhona endaweni. Inkinga Mapholoba silawulwa ilomsebenzi. Umsebenzi asuthathanga izolo mkhulu. Sinethutshana sithatha umsebenzi wokulapha. So ke sicontrolwa yibo futhi abantu abadala. Yikho singazenzeli into ethandwa yithi. Esiyenziswa abantu abadala. Yikho ke masebenza nomuntu sibe nesineke sokumlekelela. Noma abantu bangabe bagcwala igceke kodwa masongene kimi Mapholoba funa ngibe nothando lokukhuluma nawe weneliseke ngento esuka thina siphezukwayo ngamathambo. Mkhulu amathambo ayakwazi ukubheka ukuthi kungani ngixabana nomlingani wami kwezothando. Yebo mkhulu iyo lento suka sihlukanisa nje sibheka. Iyo ke lento esinika umhlahlandlela esho ukuthi nali ithambo elisho ukuthi wena sonenkinga nomlingani wakho. Futhi sonenkinga nokuthi ke umvelasi angasalungi kahle lapha. Inkinga futhi iqale khona la. Yebo baba. Kunomuntu okhala ngokuthi ibhizinisi lakhe alichachamba alihlobi alibi lihle. Uyakwazi ukubheka imbangela ngawo amathambo. Uyakwazi mkhulu lokhu nje kukwenzela konke mkhulu. Lo lamathambo nje afika kuhlukanisela inkinga. Kube kuye kumuntu ukuthi uyafuna yini ukuthi umsize kuleyo nkinga. Kodwa la nje mase siqalela mkhulu ayikho into ezofika isihlule. Mangizokwenza umcimbi ekhaya ngoba ngatshena uSorenso noma ngiphuphile ebusuku ngingeza yini manje ngikwenze ngizobheka bese ngicela ukuthi ungibhekele ngamathambo. Kunjalo mkhulu. Usizakala kanjalo futhi. Ake sibukeke lento yokuthi ke usubhekile emathambweni ngabe iwona nifuthi akhipha indlela efanele ngilekelelwe ngayo noma ubusuyicabangela nje wena njengenyanga. Uma soda ngikulekelele emkhulu ngiphinde ngishaya amathambo ukuthi ngikulekelela kanjani. Yiwo futhi amathambo anginika umhlahlandlela ukuthi induku yakho ifanele ihambe kanje induku yakhe ifanele ihambe kanje.
Mkhulu siyasaba ukumane sitheleke esigodlweni singazi ukuthi mawuzohlolela ngamathambo kuye kube imalini. Thina Cape Town seMpumalanga seFree State siphesheya nezwe kodwa siyabuya makwama holiday noma kuyinsuku ezithile isuke zisidinga eNingizimu Afrika. Sifuna ukuza la kwalolwane kaSikhemelele kwaMhlaba yalingana. Sicathulise kuye kube imalini ukuhlola. Ukuhlola nje mkhulu la ekhaya kuso 300. Only 300. Only 300 mkhulu. Hey khehla. Uthi omunye umuntu kungani nibe nifukuza kangaka ngoba phela kudlala ukuphatha amathambo sikubonile la wanyakazisa kodwa kukhomba ukuthi leyanto ijulile kodwa futhi imani ishiphe kangaka kodwa ngingakubuzi kanjalo ngoba mhlawumbe iclient lizocacelwa lisekeleza la nelisazofika futhi liyofika liyithola impendulo. Ngifuna ukuthi singene ke sigcile manje entweni ethi lukhona yini usizo lingenziwa amathambo kumuntu onenkinga yezimoto ezifanjalo. Impela amapholoba angivume kanjalo ngoba uma sibheka la amapholoba sibheka yonke inkinga esuka ikhona kuleyo nto esuka sikhuluma ngayo ngaleso sikhathi ukuthi inkinga yini le dala ubulawela zimoto. Mawukade uyocansini njengenyanga nje ehloniphekile ngicabanga ukuthi lo mbuzo ngeke ukuphathe kambi. Akunankinga ukuthi wathinta amathambo. Usiko mkhuluma ngiyocansini nomama wala ekhaya. Nginomuthi ke mkhulu ngisho abantu abami nje. Kusiko nje lokuthi masivuke ekseni siqale sigeze ngomuthi before kuvulwe indumba. Kusiko nje la ekhaya. Awuvela uzovula indumba nje ungakagezi. Uma uvuka nje endlini noma ungabulale nomuntu noma ulalanga namuntu. Kusiko ke mkhulu la ekhaya. Ukuthi mawuvuka geza ngomuthi before ungene ezindlini. Uyahloleleka yini umuntu osesikhathini? Umhlolela ngamathambo uyangena la usesikhathini noma nakhona mhlawumbe ikhehla lingasicasulisa. Uyangena mkhulu kodwa la ekhaya sinosiko. La ekhaya nje mkhulu sinomlotha. Esiqale sikunike wona usixoxelile ukuthi usendaweni enjalo. Ube suyawugcoba lo mlotha ube suyangena. Ngoba uma ungangena kulendlo nje amapholo behlezi kuyo usesimene esinjalo ngeke lapheke leyo nto. Uzopha udu. So ke kubalekile ukuthi ma usendaweni enjalo usitshele. Ngoba la kunamakhehla ajule kakhulu kulendle esihlezi kuyo. Lamakhehla ajule kakhulu yini umsebenzi wawo kubantu? Alekelela ngaziphi izinto? Umsebenzi wawo omkhulu kusilekelela masikunika umuthi siwabikele ukuthi nangu kumfoka bani noma umama kabani onenkinga siyacela kube yini enilwa nalenkinga. Kungalwi thina ngoba thina sazi lutho. Sithunywa zenu nathi abantu asisiza abahluphekile nabangahluphekanga. So ke nangu kumuntu wenu unenkinga manje ehlula abantu manje sofike kini uthi nawe uzolahlela kasathembi ngoba kudala ehamba. Sike simnike lo muthi ukuthi akahamba ayonza leyo nto sizozwa ngayo mase kulunga into yakhe. Sesophetha mkhulu Madubula njengenyanga iziphi izinto abantu abajwayele ukufika bezolila bekhala ngazo udlule nabe emathanjweni bese ubasiza kuzo. Mhlawumbe ukusicathulisa noma usiphe inhlano nje ukuthi hayi ngibhekana nabantu abanale inkinga mina ngiyayisiza inkinga ukuthi nale inkinga futhi ngiyayisiza inkinga ukuthi usibalele nje uhlule izinto ojwayele ukuthi ubikele amakhehla ukuthi naba abantu sebengihlasele ngalesimo. Baba uMapholoba siyabonga kakhulu mkhulu. Kufika abantu laba namacala a serious kakhulu. Balekeleleke. Kufika abantu abangayitholi imisebenzi. Sifike futhi sibalekelele. Kufika abantu abavalelwa amathaveli. Abantu amathavela kusangena umuntu sekuvaliwe sengize ngavala. Angisenawo nemali imthembu yokunikeza wena. Ngifike ke ngikhulume namakhehla ukuthi na ingane niseyifikile. Iyakhuleka kini ukuthi impela selahlekelwe ikho konke nako. Akubaleke sakwenzile nakwenzile kubantu abafana noMadubula. Kodwa akasizakalanga. Sifike ke sivule ke nathi la sivula khona. Sithi siyezwa ata umthembu ayingathi sengifuna usondela eduze kwami. Nazi izinto engathi ziyenzeka. Naba namacala ke emkhulu. Bafike bayisho ukuthi awu sinamacala kudala ingane ethu sihambela noma kudala ubaba ekhasi imhambela. Kodwa haya akasizakala. Sifike sikhuleke kuwo lamakhehla ngita strong. Ngwamemeze ngwabize ngikhulume nawo nalamathambo ukuthi ningangisiza kanjani kule nkinga ngoba mina amapholo inhloso wami ngifuna ukuhluleka kungcono ungangikhokheli kodwa hayi ukuthi ngihluleke. Hayi ngikuzwile mkhulu. Umuntu onenkinga ohlushwa umuntu futhi uyabona ukuthi uma engambika indawo engasukuma esondele koMadubula uzohamba kuqala yena emhlabeni. Ngabe likhona nohlelo kwazi ukumenzela lona mkhulu kumvikela kuleso simo noma usheshe umshanelele izibe ezimlandelayo ingaze zimkhince. Siyabonga kakhulu siyabonga amapholoba. Impela mkhulu. Ayafika amadoda engasalali ngisho emakhaya. Thola ukuthi amadoda asalala ehlathini ngenkinga ezinjalo. Sifike sithi ayovula umnyango ungena ulale. Uma uthi awusakhola ungangikhoqa uqala ungangikhokheli. Qala uyokwenza lenkinga ubone ukuthi iyenzeka into engishoyo.
cha kuyenzeka ngempela amapholoba ngokwethemba umuthi walamadoda engiwaphethe namhlanje. Mkhulu nazi izinto ezibiza imali eshisiwe kodwa uyivulile izandla nakulabo abathi thina sinalutho abasondele belichaza udaba ocingweni bese nikuhlela ukusondelana. Baba uMapholoba ngibonga kakhulu. Ngoba ngikhuluma nje abantu bayakuzwe ngishoyo ebake babona uMadubula kuleli khaya. Bayazi ukuthi uMadubula ukumukela ngisho ungenalutho kodwa uhamba uyosizakala. Ngimukela wonke umuntu uMapholoba egameni ukuthi umsebenzi akona wami, umsebenzi wamakhehla. Kuyiqiniso lingakanani ukuthi mawuphethe lo mkhonto sokugwaza izitha ugwaza inhlupheko. Uma nje Mapholoba sengikunika inkinga ethi so uhlule abantu sebakuhlule noma abantu bayakuphazamisa na umkhonto ongiqaqela inkinga Mapholoba. Bakhala ngokuthi abantu awuthinti nombani ngalomkhonto. Abanjani abasuke bezothintwa ngalomkhonto? Cha mkhonto lomkhonto madala. Hayi lana isuka sijulile mkhulu. Isuka nawe ungijabulisile ngokungipha. Bakhala bathayi. Wathinta udadewethu ngomkhonto ngabona udadewethu abuyiselwe imoto zakhe kwaphuma imali zakhe ezayiqaqekile ivaliwe. Sabuyela nathatha ikhehla siyacela. Wathi hayi lindani siyeze senisikhathi hayi manje umkhonto awuthinti nombani lomkhonto. Cha mkhulu lomkhonto awuthinti nombani. Uyayiqaqa ngempela imali esuke ivalekile. Hayi la mkhulu la naye kuvuleka izinto ongazethembi ukuthi zovuleka. Entweni zenhlanhla uphethe ikhehla. Hey kuningana mkhulu engikuphethe. Ngiyasaba sikhulume ngezigubhu ngoba sekwaba insakavukela Yebo, yithulo nje kodwa yebo. ngiyafisa ukwazi ukuthi eshipping nazo sonke la ekhaya kunazo zonke senzani and sibiza malini. Sikhona esentambo. Okay. Esilulana nje mkhulu esingawuthatha u3005 noma 4005. Oh. Ikhona futhi nencweba. Ikhona nje mkhulu ikhona nayi. Bayithathile la bathi ngenisa kakhulu imali. Oh. Bayisa kwenye indlu. Khehla nawe zakhe izinto ubuye uyidonse ngazo. Yebo baba, ubuye ngidonse ngazo mkhulu. Asingasawapolisa amaseko yalela abantu kukuphi la? Isithini inombolo? Cha inamba yala ekhaya zingane zakwethu bafowethu bobaba bomkhulu. Namba bogogo nomkhulu makhehla nezalukazi bomsonge amagwala abalekela bonyamba yambani kwabe sizwe madubula ngebhosho kamntangeni masinzi makhala ngonyaka. Ngiyakhuleka bogogo ngiyakhuleka bomkhulu ngikhuleka nathi emakheheni kamsweni. Impela ngiyakhuleka siyakhuleka bogogo sikhuleka phansi kwekhala kwaTembe siyakhuleka bogogo siyakhuleka bomkhulu. Na impande esisebenza ngayo na amathambo esivulela ngawo abantu emhlabeni wonke ezizweni zonke.